Anginibingelele nginamkele babukele be-Dream on TV uSantedla ngamandla lo, and this is our first show of Indumiso Inamandla. Indumiso ke isinikeza ithemba, Indumiso inamandla ngempela, Indumiso sidumisa ngayo uNkulunkulu ubusuku nemini njengeyingelosi emazulwini. Nkosi yami zimnikeza udumo. So namhlanje sinobhuti Sbu ozosipha indumiso. Sizokhuluma naye ke emva kokusidumisela indumiso enamandla kakhulu. Ngicela ubusiseke nawe lapha ekhaya mbukeli. Over to you bhuti Sbu. Lapha ehleli khona kunesimanga, yebo khoneni bakhe kunenjabulo, igama la hallelujah. Hallelujah. Ngithi lapha ehleli khona kunesimanga, yebo khoneni bakhe kunenjabulo, igama lakhe elisiphephelo sami, yebo ngiyamazi umhlengi wami, ngiyamazi umhlengi wami, yena akalali, yena akoseli, angeke asidele, yena uyohlala nathi, yebo kuse kube phakade, ngeke asidele, ngeke asidele, yena yohlala nathi, kuse kube phakade, ngeke asidele, ngeke asidele, yena yohlale nathi kuse kube phaka, noba ngabe kunzima kangakanani, noba ngabe sifakwe emlilweni, kodwa yena siyophuma ngegama lakho usimakade, noba ngabe singafakwe emgodini wey'ngonyama, uyohlale nathi yena kuse kube phakade, awu yena ngeke asidele, yena yohlale nathi kuse kube phakade, ngeke asidele, yena uyohlale nathi nasebusuku ngoba uyinsika ye, emini usiyalilonda ubaba, nantambama uhamba nathi, yena akasiyeka ngasideli, yena uyohlale nathi, yebo kuse kube phakade, noba kunzima kangakanani uhamba nathi ubaba, noba ngabe sesindwa yena uyasithwalela baba isono sethu. Baba siyabonga, baba siyabonga, baba siyabonga, baba siyabonga, baba ngena sijele, yena uyohlale nathi, yebo kuse kube ngona phakade. Thank you.
Alright, uzweleke nawe mbukele ekhaya ukuthi lensizwa le esencane engihleli nayo lana iyadumisa ngempela futhi into yayo iyayizwa ngaphakathi. Ngicela futhi Sbu ubingelele nababukele emakhaya. Mangibonge kakhulu sisi Samge. Ngiyanibingelela kakhulu balaleli emakhaya. Ngelihle igama lenkosi uJesu Kristu impela uyena uSbu lo wakaKhuboni kwindawo yasemzimkhulu emfundweni. Ngiyabonga kakhulu kwindumiso inamandla ngokuthi ngimeme khona la ekhaya. Thank you. Right, siyabonga kakhulu ukuthi wamukele isimemo sethu ukuthi uzoba kanye nathi la. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bafisa ukwazi ukuthi ubani lo Sbu osiculela kamnandi kangaka. Sacela usitshele ngawe bhuti ukuthi wena ubani usuka kuphi uqalele ukucula. Mangiphinde ngibonge futhi. uSbu usuka emfundweni njengoba bese ngishilo. Ukucula ngiqale ngo 2019 ngacula kwi group bebethi ukukhanya kwaJehova gospel group lapho khona besi male voice. Ngasuka mina ngo 2021 ngaqala I group ethi uSbu ke manje sengiqala ngiyimela ngenxa yezizathu ke ezithile ke besingeke sizixoxe lana kodwa ke I group yona isakhona ngokunjalo. uSbu uhambi lo recorder wasebenza noLindani Gumede eThekwini lapho khona engikhiphe khona ingoma ethi buya Nkosi. Kunjalo sisi. Right, siyabonga kakhulu. Buti Sbu bancane kakhulu abantu abangangawe abasanentshisekelo yokukhonza uNkulunkulu, abasanentshisekelo yokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Mongasithatha nje usibeke esithombeni ukuthi wena uzibona ukephi eminyakeni yo5 ezayo nohambo lwakho noNkulunkulu, nohambo lwakho lalendlela yokudumisa uNkulunkulu. Eyokudumisa uNkulunkulu angeke ngithi wena sisu Samge angiziboni ngizibona ngihamba naye kuze kube sekupheleni. Mangithi kuze kube sekupheleni kushuthi ngeke kuphele. So sengenzela ukuthi mhlambe nomlaleli emakhaya athi mayeva ukuthi kushuthi ngikhuluma ngokuthi ngizoqhubeka until uNkulunkulu ezenza umsebenzi wakhe. Ukucula lokhu nako ngizoqhubeka kanjalo. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga nami ngizibone ngiyistar khona la eSouth Africa ngidumise kuzwe wonke umuntu okanye izwe lonke elikhona emhlabeni wonke jikelele kwazi ukuthi ukhona uSbu uyadumisa. Amen. Siyazi ukuthi Buti Sbu kuyaye kube khona umuntu ilo nalo yabukela kuyena. Ilo naloyo ayaye athi lo uyi inspiration yami endleleni yami engihambayo. So ungakwazi ukusitshela ukuthi wena uzuqala ungena la emculweni ubone bani ubukela kubani nje obuqhubeka okukhuthazayo ukuthi qhubeka nawe uyenze lento uzozuphumelela. Ithanda ukubanzima ke sisi. Ngoba abanye babo abasekho sebadlula. Bekumfowethu umuntu wabisi ngikhula ngaphasi kwakhe bedlala ikeyboard ne group ebekuthiwa iSound of Joy. Bengihlezi ngiyobalalela njalo mabe practice ke khona lapha ekhaya. Ngibalalele kwathi ngelinye ilanga kwafika kwavakasha uJumbo ehamba nomnye umbhuti kakuthiwa uqinisela. Ilangiqale khona ke ngabe nentshisekelo kakhulu kwigospel ngoba bengimbuka lo bhuti lona emanisuka kwaJames njalo uyawela umfula ayofika lapha ekhaya practice mayiphume ehamba bazaphuma behamba behlabelela. Ngiyobalandela ngiyoze ngijikiswe mase ngizofika kwenye indawo kwakuthiwa kusebhisa kuthi ayingeke jika manje ngeke sekubusuku ngijike ke ngenxa yesizathu sokuthi vele ngempela ngiyingane endakumele ngiwela umgaqo ngiyothi mangibuye ekhaya ngibuye ngishawe kodwa ngabe ngisho ukuthi kodwa ngelinye ilanga ngiyofana lo bhuti lona wabe futhi naye uJumbo lo engakaphumeleli engakaveli nokuvela ngaleso sikhathi I think it was 2004. Yeah. Siyabonga kakhulu Buti Sbu kuba nawe. Siyabonga uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu aqhubekise iphupho lakho kufezeke konke okufisayo. Siyacela ke Buti Sbu usitshele ukuthi utholakala laphi abantu mabangabe befuna ukukulandela nabafuna ukukubhuka. Usitshele if available na ukuthi uzocula einkonzweni kuma conference kuzona zonke nje indawo nanokuthi bazokuthola kuphika abantu. La ngingatholakala khona bazalwane
ngifuna ukunitshela qala ukuthi uSbu uyatholakala kuzo zonke indawo kuyo yonke imicimbi ama-event akhona noma uhlobo luphi le-event oyenzayo ngiyatholakala enambeni ethi 073 265 7107 ngingayiphinda mhlambe ngithi 073 265 7107 usuke uzoxhumana nobhuti ummeli Sibeko lapho ekuyena umuntu osazama ungiphusha ukuze umculo wami uye phambili ku YouTube ngikhona nguSbu Khuboni ila ubona khona ke zonke izinto zami engizenzayo khona ngawo umculo lona ku Facebook nguSbu Khuboni Buyankosi ku Instagram nguSbu Khuboni Buyankosi ngibonge kakhulu sisi. Amen ke siyabonga kakhulu sibonga kakhulu ke nawe mbukeli lapha ekhaya siyabonga ukuthi ubusekile futhi usazobusiseka uqhubeke nje useseke njalo uqhubeke nje ulalele umculo walensizwa uzobusiseka kakhulu. God bless you, stay blessed, thank you so much. This is Dream on TV, Indumiso Inamandla. Thank you. Buyankosi sekudala sikulindile sidinga wena baba Buyankosi sekudala sikulindile awubuya baba Buyankosi sekudala sikulindile singase siwe baba endleleni yokukholwa sesingaze siwe endleleni yokukholwa baba silinde wena baba silinde wena sonini nanini awubuya Nkosi yebo baba kudala baba sikulini sabathe siyazama baba kulungi baba sidinga wena baba nomusa wakho sikulindile awubuya Nkosi buya Nkosi sekudala sikulindile buya baba buya Nkosi sekudala sikulindile siyakudinga moyo ngcwele baba sidinga wena baba sifuna wena